Nkosi yenkantolo, isikhathi sesiside ngihleli lapha. Ngiphakamisa isandla sami Nkosi yenkantolo, nami ngiyavuma. Kangikhona mhla ayithulayo mfowethu. Uma ngikhumbula kahle Nkosi yenkantolo ngosuku athula ngalo baba. Ngalela langa Nkosi yenkantolo kwakumnanzi sisijabulele namajimbosi. Kwangekho wayengacabanga ukuthi khona ongangenzeka Nkosi yenkantolo ngiyavuma. Nkosi yenkantolo kodwa nami angazi. Ngabona Nkosi yenkantolo ngesidumi sesiphansi Nkosi yenkantolo sonke sisajiva kamnandi nawe yazi manhlangene namajimbosi Nkosi yenkantolo ngiyavuma. Ngangikhona ngosuku athula ngalo kodwa Nkosi yenkantolo angazi kwenzakalani ngoba sonke sabona ngesidumo silele phansi Nkosi yenkantolo. Nkosi yenkantolo ngiyacela Nkosi yenkantolo. Ngikhulule Nkosi yenkantolo. La ngaphakathi Nkosi yenkantolo ungcolile Nkosi yenkantolo salisumkhulula Nkosi yenkantolo. Ngiyaxolisa Nkosi yenkantolo. Ngizokhuluma konke Nkosi yenkantolo nokufika emadlebeni nami njalo mangilele Nkosi yenkantolo. Kunofikayo Nkosi yenkantolo angihlabezela athi ngokufa komfethu Nkosi yenkantolo ngiyazi. Kepha Nkosi yenkantolo angazi lutho namanje ngisasho Nkosi yenkantolo isikhwebu engisikhwebele Nkosi yenkantolo angisazi Nkosi yenkantolo. Nkosi yenkantolo emadlebeni nami Nkosi yenkantolo kunokufika ngandlebe yinye Nkosi yenkantolo ukuthi mhla Nkosi yenkantolo kunomsindo wenzakalayo eminyango Nkosi yenkantolo siphuma sonke kunomfethu wasalayo Nkosi yenkantolo wasekhipha Nkosi yenkantolo plastic owawumnyamanyana Nkosi yenkantolo wawuthulela ebhodleleni laliphuzu mfowethu Nkosi yenkantolo ya Nkosi yenkantolo ikhona konke engikwaziyo lokho Nkosi yenkantolo akukho khona. Ngiyacela Nkosi yenkantolo izandla zami zimhlophe. Cela ungangivumisi Nkosi yenkantolo into engingayazi Nkosi yenkantolo ngithe ngizokhuluma okwafika emadlebeni nami Nkosi yenkantolo ngiyavuma. Nkosi yenkantolo ngicela ungikhulule ngikhathele ukuhlala kula magidango Nkosi yenkantolo. Ngikhulule Nkosi yenkantolo.